babathandazela ukuthi baba bathethelele ukuba bakwazi bakonjani. Isifundo sokuqala engisitholile ngalesi senzo sikaJesu ukuthi forgive while the wound is still fresh. Because there is danger in today's forgiveness. uJesu akalindanga ukuthi aze afe avuke bese kuthi icebo ekade lizele emhlabeni lifezekiseke bese ethola ukugculiseka enhlizweni yakhe athi ngenze kahle therefore sengingabaxolela nalabo kade bengibethela nalabo kade bengithuka. Kodwa uJesu ubaxolela ngaso leso sikhathi ababona ngaso intungu nezilonda zekalvasi zisavuza igazi, iminwe yakhe nezandla zakhe isavuza igazi ngenxa yesipilini, ikhanda lakhe lisavuza igazi ngenxa yomqhele wameva, kodwa izilonda zakhe zisabhibha zinjalo. Uthi uJesu baba bathethelele ngokuba bakwazi abakwenzayo. Forgive while the wound is still fresh. Ingoba uyamazi lo muntu oaphethuze kwakhe lathika. Kulelisi lesithathu ilizwi lithini lithanda libheke phansi. Yingakho ememeza ethi mame bheka indoda wambona unina. Bathaba kumbona bambona umfundi amthandayo athi umbhali ogama lakhe kwakunguJohane. Ilizwi angiliphathisiwe ilizwi lokwakha ubudlelwano. Ngikhumbule ngoba ngiyahamba amaphasini nelizayo futhi ngizobe ngikhona nelidlulile bengikhona, kodwa yenzeki yento yokulungisa isimo. AmaJuda ngalesi sikhathi enza umthandazo wantambama lapho umuntu nomuntu wayeya kumpristi omkhulu aphathe ijuba lakhe noma imvu yakhe liyokwenziwa idili noma kwenziwe umhlatshelo wokuba kuthethelelwe isono. Kwazwakala ke uJesu ethi ngomile. Lawa mazwi asikali ukwezwa ukhokho kaJesu uDavide uthe eseHelmon ngelinye ilanga wazwakala ethi ngixaniwe